Ivezwe obala inselele ebhekene nabantu abahlala emahostela aseGoli emkhankasweni weSocial Cohession owesekwa umnyango wezobuciko, amasiko nezemidlalo noholwa inxusa lawo umntwana uAfrika wasonkweni. Amahostela ahanjelwe iningi lawo liseSoweto kanye nalawo athathwa njengo-Albadwa nokhona kuwo iDenver. Induna bezikhombisa umntwana uAfrika izinselele ezibhekene nazo kulamahostela. Kuzo ungabi nagesi, amanzi ageleza emagcekeni amahostela, amanye awanayo iminyango kanti kuxhunywe nogesi ngongemthetho. Lo mkhankaso ubuhanjelwe nayisikhulu somnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuzwelonke nesomkhandlu waseGoli. Ngibona lana kungithusa kakhulu ungiphazamisa emoyeni ukubona amahostela abantu bephilisa kwengulube, futhi ngisho ingulube zingcono ngoba zona zayivele idalelo lempilo yodaka. Ngaphansi ngibonile amahostela ugesi namanzi kuhamba ndawonye, abantu bageza endaweni engathi isekitchen ise-bathroom, konke kuhlanganisiwe. Ngisimpela umuntu osejele sesimele singcono kunalesi. Sinenhlelo ke ukuthi sihlale phansi namalunga athintekayo umnyango ukuthi sibone ukuthi ke kulezi ikhalo lezo ukuthi kube khona abantu abafikayo bese beshiya kanjalo beshiya usizi lumi ngoba lunjalo. Yini okuhlukile esingazama ukuthi sikwenze